abakhohlwe uyabona uma besazolwa nabantu bethuka inhlamba bebamba abantu ngamawashini yohleze bagqamalazela uyabona ukhuzani uzobashaya bani ngoba bashaya ngomqondo yodwa wenhlonipho yokuphila nabantu wokubaza abalandeli bakhe uyazi abahlonipha abalandeli bakhe uyabenzela nje izinto zibe simple akalwina umuntu angathuka inhlamba uyishayela nje ingoma khohlwa wona mozokhathwa naye kuthiwa niyacompete entweni ethile khohlwa yazini forget khohlwa usebaqedile bagqamalazela laba izinto zakhe usebaqedile ukhuzani usazawaqeda futhi ngoba uyahlonipha uyabaza abancane nabadala abalandeli bakhe uyabahlonipha ngeke umuntu uzothuka inhlamba emphakathini thi useyishaye bantu sebambe namawashini akaphazamisi lutho straight